uyofika nini wempumelelo uyofika nini shiyawola sonilanga uyeyeni lang shonelilanga mina ngifundile nginamajazi kodwa ngibonile yompumelelo ontanga yethu bahamba ngeyimoto yebo kwami mina ngihamba ngezinyawo ontanga yethu banemisi yebo kwami lalexhoko vanele shiyawola sonilanga uyeyeni lang shonelilanga ontanga yethu banemisi ontanga yethu bayankoshela bangibisa ngamagama lapha ngikhuluma ngotrack number 14 ingoma ethi impumelelo eshaya kakhulu akusho mina kusho abantu abayizwa impumelelo enzima kakhulu ezweni ufundile ufundanga manje kunabantu abangalungile abantu base bephumelele bese behleka abangakaphumeleli ngathi nabo abazenza bathanda ngoba bengaphumeleli ngakho ke ngithi abantu abayeke ukuqhoshela abanye abantu ngoba bembiza ngamagama nje ukuthi mina ngihamba ngenyawo nginamoto anginayo ngoba nami ngifundile namajazi kodwa impumelelo ngiyibona manje mayisho kanjani sikisho ukuthi asingahlekani bakwethu fanele simbongele umuntu osephumelele nani sibongele futhi nawe ufisele ukuthi ukuthi size sifike lapho khona ungabe ukuthi akuzana ngoba kuyenzeka ufundile ngempela ungatholi lutho so ngithi nje abantu abaphumelele bonke ezweni futhi ngale impumelelo ayifike ngempela ngoba kubhlungu ukuhamba ngenyawo ngempela ufundile njengabanye cala lingabahleki abangaphumeleli ningababizi ngamagama bonke nje abantu ababe right ezweni kube kuhle ngiyabonga